Yo, what's up, Devin? You're watching DOP, Devin Online Podcast with Fly Motion. Right about now, bafethu ngiphethe isikhokho sami bafethu niyamazi nomchita uke waduma kakhulu ngengoma ethi upete dalazi upete iwatha umpete. Namhlanje soke sithola kabanzi ukuthi uphuma phi uzola kuphi and uyaphi ngale ndaba yeqhomo. Ngathi uthi ukhala ngendaba zama gatekeepers ala eThekwini. Ukuthi hey iTheku mfethu alidlali ngegate keeping. Into engiyazi kahle ke nami le. Hey, by the way, guys, you are watching the dopest show in KZN. And please, guys, subscribe, like, and share the video. Don't forget to like the show. All right, let's carry on with the show. Bekade ngingazi futhi uyasho ukuthi ngiyibhara ngempela. I-light bese ngikhohliwe. Tom Lopeta is the new thing that is coming up right now. But let me just introduce you to this guy right now, and then sibone ukuthi singamthola kanjani. Away, Grootman. Hey, why Grootman yakho? Nini na vele ngiqhubeka ngithi ngiGrootman. Prat. Ayikho hlekisa lapho. Wena ungathanda ukuthi kube khona abantu ababekubiza ngekhehla phela iGrootman ikhehla kahle kahle. That's what you're saying. Hamba kanjani? Sahlonipha. Hayi fuseke indaba yenhlonipha engeke inhloniphe kanje iGrootman. Kodwa la kathi ucela mfethu nami ngiyafisa ngelinye ilanga kuba kule podcast. Manje sengiyiGrootman. Hey. Master, what's up my nigga? Ngimnandi kakhulu wena. Angigrand mfethu. The reason why ngikufike kwishow mfethu ngibonile ukuthi uza kuneqhomo mpetha mfethu. We just want to talk about that, but before kunabantu abangazi ukuthi uMastende ubani uqhamukapi and uMastende uqale lini ukucula. Okay. uMastende ulinda wakamkhize ozalwe endaweni yaseMlazi wakhulela eMarani Hill ngihlala endaweni eziningi kwaNdengezi ngabala nje ucishe indawo eziningi ngaphansi kweMarani Hill ngihlalile kuzona. Ezengishaphile ukuthi ngibe lo Mastende nguyena namhlanje. Mastende uqale nokucula. Mastende ngizokhuluma iqiniso ukucula ngiqale ngisamncane kakhulu but taking it serious ngiqale 2019 uqala ukuthatha umculo wami serious sengiqana ukubona ukuthi awu engathi ngiyakwazi ukukhipha into ekhona. Ngiyakwazi ukucula into ekhona. Uzakwe once called me a stage wathi so performer. Angingena uthando lomculo but ngangenalo uthando lomaphambi kwabantu. So kwaqala lapho ukuba nothando lokuthi hayi uyazi lento ngingayenza and ngingayenza professionally yabo. So ila kwanywa khona kwaya fell in love with the skill of writing. Nje namhlanje nguMastende engacabanga ukuthi ngiyoba uyena. Yini igama amagama mfethu olekliweni olelishibiro olelibani wena lokuqala uMastende. Why mfethu benegama ngathi lo unyoni yini what's the meaning behind uMastende? Yeah. No. So You know. Network coming in king. Gabon. But let's carry on, don't worry. And make sure you come closer to the screen, my brother. Namhlanje shawe network asithandaba mfethu sambe nabo mfethu abantu bayasibukela. Okay, no problem. Indaba yenetwork fusek. Yeah. Sorry, inetwork yami nginenkinga yenetwork angazi kwenzakalani. Kodwa ngicathi ngeke ngakubikela ngayo. Okay, igama laMastende lisuka kude kakhulu khona futhi ngasho ukuthi into yasekhaya into eyitembe nani so ngeke kwahamba lihlala khona kumina leli gama elithi Mastende. Uyabo amajita uyawazi amajita ahlezi eqina. So igama lelithi Mastende lifike namajita bingahlangene ngisho ukuhlala nomculo. So la ke lakhula nami ngithe sengicula ngathi awuvele nguMastende la ayisase siqhubeka nalo. Landlord. Okay, kushuthi ubaba wakho bewuMastende ngiyamazi phela ubaba wakho ukuthi akaza ode ngishindle yodwa ngiyamazi ukuthi uyazi ithama kangawo noMastende. Umuntu oyoMastende ahlala kwakumkhulu umuntu wayenezindlu.
Oh, hey, yazi mfethu, the beautiful thing about you is that ukhulele vele kwi-family ethanda umculo. How was it like when ithama lakho nje mfethu livaya nabantu abanjengoThizozo, Kalawa, Jasmine, wonke ama-artist aseKalawa, Jasmine? How was it like nje ukuzwa nje noma ubone ukuthi ithama lakho lishare iteji nama-legend manje? I'm talking about like almost everyone, even eyibaningi bafethu. Kwakunjani nje wena zintwana ukhula? Inethiwekhi iyakushaya-ke boss. Ya, ibhadi lakho ngempela mfethu, yabo wena kusho ukuthi uyakhiyashisa ngempela, kodwa-ke kunabantu noma kunemimoya engafuni ukukubona uphumelela, kusho ukuthi uhlaselwe kakhulu mastand mfethu, yezwa. Right now ngizozama ukukulinda mfethu, ngibone ukuthi ene ayikho into esingayenza ngoba ngifuna siyiqede le ndaba yakho. Yabo, guys, sihleli la noMastende, uzobe khipha, I think useyikhiphile iGqomlompetha Land Records. Wow, angizange ngiboneke lena kuya Land Records. So by the way guys, if you like umculo kaMastende, ukhona kuwo wonke ama-social platforms nazo zonke le ndawo badayisa khona music, which I don't know. But we'll try and find out ukuthi usebuyile noboy, because naye manje siphatheke kabi-ke manje ukuthi we've been trying ukuthi sithole le interview, and every time we try kuba nama-problems anjengalawo. Yeah. Ayo. So Will. Sengibuyile sengivele ngashintsha isport straight because manje network. Ngixolela kakhulu ungasabi mfethu, nami it's the new thing la, yabo lesenzayo. Most abantu abaningi abakakwazi ukwenza le shandi sesenza manje, yabo. We are too advanced, so vele ke sizoshayeka. My question was like, how wawufila kanjani bona ithama lakho lispana nabantu ababe serious kanje? Ngikhumbula ne-Audio Mister, Audio Mister, almost yonke iKalawa, boThizozo, boProfessor, he has shared the stage nabo Tira, nabo Dladla Mshunqisi, nabo Beast. He has shared the stage nabo Thukzin. Like he has worked mfethu, wena kwakuthini nje kuwena mfethu? ngeke qambela manje ngizokutshela nje iqiniso. I think iyona into yayi behind i-drive yami, yazi. I think iyona into yaba behind i-drive yami ukuthi ngiqale ukwenza music or take my music serious, yabo. Behlezi ngi-excited umbona wayibona because beyindlala. Baba would go to eGoli kuphela inyanga yonke, abuye sebuya mayebuya sojabula, awu baba sobona ama-video, iy'thombe, iy'ngoma, silalisa ingoma, sishayela iy'ngoma. To me it was a very wonderful experience. Mina ngikhulanga njengezinye iy'ngane, khule ngilale music kwababa mina. Mina ngitshela ukuthi kwaba kwami engingawazi ngendlela engikuthanda ngakhona music wakhe. So kumina bekade kuyi-privilege, kade kungijabulisa, yabo, because ney'ngane around la ngikhula ngakhona, yabo, babenayo nje lento yokuthi babone ukuthi hayi wena ubaba wakhe. Nakhona ubaba uma efikile futhi ufike nje kube mnandi, yabo. Ubuyingane kaMichael Jackson kahle. Mina ngingaduma ngaziwa ngisho nayo iy'ngane ngokwetime manje kuthiwa hayi bo, lapha ithama lakhe liyacula, ithama lakhe this, ithama lakhe that. There was this time wenza i-birthday party, eyenze nkathi babemenzela i-birthday party khona kaMalukizozo. Yeah. So we came. Must be nkathi wawukhona nawe. It was around 2015. Yeah, maybe, yeah, I'm sure. Yeah. Wawukhona. Wayefika lapha kwakukhona ngisho abantu belanga lapha. Nkathi kwakukhona abantu ma-broadcaster. Yes. Washuza Monday ekuseni kanti kuzophuma iphepha-ke ingane zayikhathi iphepha lalisahamba. Mangithi ngiyayibona nami ephepheni la kade kushutha i-birthday airtime, ngithi Yeah.
aduma ngisho esikoleni ngiduma nje ngokuvela ephepheni so it was a wonderful experience for me engifuna uqamba mina ngaxoxa kube kuningi nje ngendlela engizizwe ngayo from ekukhuleni kwami. No, ngiyakuzwa mfethu. Let's talk about the real thing. You are a dropper right now and you're dropping in iqomlo mpetha. Ubani lo it sounds like le check iqomlo mpetha. Ngazi ukuthi khona abantu obhekise kubona. Ngazi ukuthi you are taking a jab to someone. Ngoba laba bangabona mpetha. Lutho ubuyazi engabhekile kumuntu le nto esiqomlo mpetha. Yabo, it was a song nje ngitshela iqiniso ayiqhamuka ngisho nanami, I just fell in love with it ngenxa yesikhathi ne-vibe yayo yabo. It was a song efika ngitshela ngoma yayithi iqomlo mpetha aqanjwa yilona i-timer lifika ngiyihlalele e-studio ngiyibhorekele kade ngishaya ingoma iyacubana sometimes. Uyafika ukuthi kunento ethi la yazi ke lento yokuzala umculo uyaqhamuka me amnandi futhi nama ngiyithanda ngenxa ukuthi ngina instrumental yayo mase sengiyifaka ayingeke vele yahlala yayiyona ngathi ayingeke sinanqa lesiyahamba njengoba engabhekanga ngimuntu. It was a song nje yafika ne-timer ngayithanda ngihamba ngayicula ngayibhala kwamnandi nje. But Vethu, looking at the Durban scene, especially with Gqom now, wonke music as such, la Vethu gatekeeping kakhulu mfethu. Do you really think uzosurvive wena njengoba uza ngespirit kangaka and kunama haters amangaka eThekwini? How do you keep ama haters haters khona mfethu? Because you know why ngisho njalo, there was a time bengo MC kwenye event enkulu and there was this big DJ yabo udlala lapha nelokhethi kumina ukhiphe lentwana mfethu, ukhiphe lentwana manje umkhiphe lo mfana. Yazi lo mjida mfethu ngambuka ngangafuna ukumchazela kahle ukuthi yazi mina ngikwazi kangakanani yabo. Elokho eshilo mfethu uthi ngikhiphe mfethu ukini manje lokufaka labafana ngathi cha lo mjida wazana ubani loyo ubani ubani loyo ngizokunika i-clue. Okay. DJ abayijuwo akayethu. Okay. All right. But DJ ababa u2. Oh, I know. Khule. Le nyama angakayiqedi i-clue yami. DJ DJ ababe u2 and angazi noma kune scandal esikhona ngabo right now, but bona bawu2. But 2 years phela labo hawu ngathi usho baphi wena, mina ngakasho ukuthi ubani. Lawo abafethu babodwa DJ ababili abanescandal njengamanje nje eDurban siyazi ukuthi obani abantu abanescandal esihambayo nje manje and kunenkulumo between them two. Oh, mhlawumbe ngishaba wrong ke mina, maybe wena ushaba woba labo wena obashoyo. With them boys. You wanna play abantu esifike nabo. We've been we line up eyodwa nabo. We've been my event awodwa and ibone ngathi banezikandla njengamanje because I wouldn't say mhlawumbe distraction or in US paper kade yadlula distraction boys. Just still united. Yeah. Okay. Ngenzeka kube ibona with them boys. Maybe mhlambe umuntu wayisho leyo nto wayese ukubona umuntu mesefuna ungena estage engasafuni lutho esefuna ungena. I don't think mhlambe it was mhlambe of hate. That's what you're saying. Yeah, maybe it was a thing of time. Mhlambe wasuhlele kakhulu nawe isikhathi eside stage. Mina i-performance yami u10 to 15 minutes, never exceed. Nengoba encane and khani ngiqala ukuphusha, so isikhathi engisithola ngiphiwa lokho ngithatha lokho ngiphiwa kona, uyabo. Yeah. So angikhumbula mina ku-performance eyodwa ngi-extend isikhathi instead banokukhala abantu bama event bathi ngiperform isikhathi esinane stage, abantu base enjoy i-performance nengoma isuke zahamba then bese ngiyaphuma I should try extending a performance. So
I wouldn't say ngathatha isikhathi eside because performance yami u10 to 15 minutes. Bathi kunabantu laphethe ababuye bakhalela ukuthi wena uhlezi uhamba nobaba wakho indaba ungahambi ngedwa. Hey yabo. Hey ngiyabeza kodwa nginendaba ngiyahamba mina ngedwa futhi yazi so funny because ngiyahamba ngedwa. I-timer ngihamba ne-timer kuma-gig abalulekile yabo akufani to me i-timer lama kucinga kube i-timer kuphinde kube i-management umphathi womsebenzi so sure bebeke bakhale mhlawumbe let's say mabefica umapholisa hamba ne-management yakhe kwi-event abakhali amapholisa uhamba ne-manager yakho yabo yeah so to me it so happened ukuthi i-management yami umuntu ongizalayo and futhi okhona ka-entertainment space so abantu abaningi bazokhuluma baningi vele bakhuluma even kubantu engilingana nabo yeah iningi bayincoma lento eyenzala between mina ne-time bakhona abanye aba-negative but ezinye izinto no you should leave i-time you should leave what but hey first siyasebenza lapha asidlali so sifuna ukuya phambili so ake siya phambili masolo esiphika nezinto ezishiwa abantu yeah mfethu and then uqinisile mfethu but what's your take kulento yokuthi ukubone uthola ukuthi kune event ama artists aseJozi awatreatwa equally njengama artists la eThekwini awazi experience leyo nto mina sengiya experience nje kwi comedy kuphela nakwezinye indawo because sometimes nami ngiya DJ manje but kuwena awukwazi experience leyo nto ukuthi and if you are an artist la eThekwini you mean nothing. Yeah, ngifuna I've been seeing that thing nami ike ngehlakalela nje kaningana engakuba eyake ngiphula umoya kabuhlungu kanjani yeah ngehlakalela some of the events ukuthi akulula ukumenshina amagama ama-event because umsebenzi yabo nabo labantu bayaphanda as much as ngazizwa ngale ndlela engangizizwa ngayo but awukho right ukuthi mhlawumbe ngiyithole ngispasa amagama abantu but hey I've been ngiyenga-experience kakhulu leyo nto yokuthi yazi mina ngeke ngashaya lento yokuthi kuyisikhathi sami sokungena estage but ngenxa yokuthi sekufika i-artist lasegoli la kwaphebezwa kwasani kwaye mina ngiphebezwa nayo kumina yebo imina ofanele ngabe uyasebenza manje lana akalindi ngani lona kuthiwa imama yazi uma uzoshaya bathiwa awukahla uzizwe ubone kanti ngiyebhedayo-ke manje umeceleni bakubuka abantu ofike nabo ukuthi ya likumise kabi leli artist elingena lapha liphinde lishaye i-performance odma ubuku urate performance yakho neyali ubona ukuthi hey bakithi phela sekuyosebenza kona ukuba commercial nokuba there but hey yeah but la emculweni mfethu there's something that was said by especially uLomjita lo uCasper Nyovest wathi nina njengoba baculi i-lifespan yenu kwi-industry is 3 years how wena uzoyimaintaina kanjani ukuthi uqule till ufike kule age yerazo no mina inhloso yami ngiplanile ukucula impilo yami yonke yabo yeah I know ukuthi music usebenza kanjani I know ukuthi lento engiyenza izohamba iphelele isikhathi umusic engwenza manje umusic wamanje yabo okuzoyenza ngaleso sikhathi uzoyenza ngaleso sikhathi but I'm more focused on business on the business side of the music yabo ne-songwriting ayikazi yaphupha ngigcwele kakhulu laphana ngibhaleni umusic if ngeke ngisakwazi ukuthi ngizikhiphele mina umusic bakhona bazokhipha umusic obhalwe isandla sami lo music uphinde futhi ungiholele ne-business ke ngizokwazi ukuqhubeka lirane kamnandi ngizokwazi ukuqhubeka generate because ekuculeni kwami ngiyazi ukuthi mina ngizolast 10 years and plus mina ngizoyekela ama sekufuna mina ngenxa music engwenza ngiyazi ukuthi into engiyikhiphayo imnandi yakuba abantu abakwazi ukuyiresista even mangibuka mangibuka iprofile yami noma mangibheka kuma social media wami imosi abantu abangiviwa abantu abarelevant abantu abakhona la espaceni and mangilalela izingoma zabanye abantu ngiyabezwa nami bami khona lapho nama flows ami okusho khona ukuthi umuntu ukhona yena and isikhathi eside ngasihlala so I'm more focused on to business ne-songwriting kakhulu okay so music kwami usustain kanjalo
But I think wena right ke ngoba phela you are a new generations izinto usuyibonile and time alichazelile ukuthi kuhamba kanjani la, which is a good thing, but la eThekwini mfethu eyike mfethu leyo mhlawumbe uyoyenza eGoli hayi la. Yeah. Okusho ukuthi usazosuka la eThekwini usazoya eGoli ne. Isifiso sami nesikubeka ngami ngabe ngiyawakusasa. Because do you really think ungasurvive ngegqomi eJozi? Because ina phela siyabusa yona into esiphethe la ilokhuzana ini igqomi. Yeah, usurvive. Mina ngale nginabo abangani eGoli, nginabo abangani abashaya igqomi kabuhlungu. I can mention some few names. Lapha do you actually know ukuthi eGoli there's an event ebizwa kuthiwa igqomi therapy? Yes. Perfect Mlu. If kukuthi wakwaba kule event, you would tell me ukuthi there's no gqom event like that. Even ngisho eThekwini, there's no gqom event like abantu eGoli support igqom. It's just that ninabantu balo neendawo zalo around Jozi. Yabo. Nanokuthi ke phela vele ipiano is the most commercial sound khona laphayana eGoli. But nje iGoli ngakwazi ukusurvive music wami. And because yami akona ugcina khona eGoli is to go international ngani igqom, because igqom manje mawuthi yabu igqom is taking over. Kade ngibuye video yakhe Coffee before ngene kulelo khuzana kule live ekade dlalela ingoma DJ Tira edlala ingoma General Smamani. So nginawo lo moya ukuthi mangaya eGoli angeke ube ukugcina nje eGoli, it's just to commercialize the sound nokubrand artist njengendlela noma ukuthola ibrand yami ngendlela right, then emva lapha no ukuthi hayi isichala. Yeah, because I don't want to lie. Igqomi ihlukene mfethu yabo ipiano omancane ngithi ipiano inama genres noma ipiano ifibe ipiano misiba nama sectors ngizothi nama ahlukene khona engazuthi slow jam khona ngathi igqomi khona yeah yabo, it's nice. Igqomi umshawushilo, but when I listen to igqomi ka Donkey Boy neyakho, it's a new generation yegqomi, but eka Donkey Boy unique ngendlela yakhe, nawe uneyakho ngendlela yakho. Bese bakhona le yasemathaveni no khwa tjaki Eyomsindo eyomsindo yabo. Yeah, ukuchazele ngegqomi Mr. Gqomi Lompetha. Igqomi lahlukana. Kukhona idombolo lakithi leli lishawa o Donkey Boy, Left Junior, nabanye obo Goldmax bashayela idombolo nje into eqinile. Yazi la seThekwini asilahla General Smamane nabanye baningi abafethu opo King Skill oMaphula DJ Electronic bashaya nje lo sound ngedombolo. Then there's this sound ebizwa kuthiwa uthayela ke uthayela wona ulothe uqinancane ulofana khona ingoma yami ethi ibhoza engenza nepermitted gang isidade. Lo sound leyo yoQ where's your mother yeah ileli ileli elimala la ngeni nongena ngo1 yabo 8 yeah sekujekile kabi sekuphothula umuntu engasekho nje kulento yokuthi yabo. Then there's this sound ekuthiwa isigubhu lasifuna andigqomi. Yeah, but isigubhu sishawa kakhulu Eastern Cape legqomi uma ufika Eastern Cape nawo Cape Town, so sinensimbi eyiningi njengalele nje ima ngathi ngiyazele likhona lempahla leculo ubani lothaka lo wakojwayele Cape Town lo mani ubani lo othi noma ungavala thina sonke nazivali uMr Thela nomshayi ileyo sound isigubhu ke leso. Ayikaqali iphathi mshayi. Wena wenza iphi ke mina igqomi ngiyalithanda yezo engakuba yiphi sound engayi mina. I don't just do igqomi nje kuphela ngibuyisele kuleyo nto ukuthi ngenza wonke ama sounds akhona maku instrumental imalani art ngiyakwenza lokho because I've been doing namanye ama subgenre, but kakhulu ngigxile kuthayela
mina. Chayela. Uthayela igqomo elithandwa yimina negqomo elishawa yimina. But igqomo lompetha leli liphumile. Liyidombolo. Ngenxa ukuthi kune sound entsha ebisanda ukufika ifike around uNovember last year 2025. Sure. Le sound ifika ne-new wave, ifika nezintwana ezintsha, be-introduce ama-presets amasha, ama-plugin amasha, izinto ezintsha esingakaze sizizwe egqomeni. So leyo nto leyo ibisane wave yayo manje egqomeni ebimnandi kakuba uma ukuthi ulalela kahle i-production yo producer abaningi iyomoya lo wale sound le efike last year yabo igqobe bese idlala ngalo yanyaka alifani negqobe bese idlala ngalo nyaka odlule. So ngithe namathi ngithatha i-flavor entsha ngi-introduce kubantu. Awusho usayinile ukhona umuntu osayini ngoba ngiyazi wanje ubukhuluma kamnandi nje kumnandi igqomo lompetha ushayeni nice cover lapha yana uzosuka lapho uzosukhala futhi manje la angazi sebekudima yakho kanjani ephi yabo ngoba ngithe I'm more focused into business sivulela inkampani ne-timer unyaka odlule njengamanje esi-active manje esi-registered and operating which is igqomo lompetha project ethu yokuqala esikhiphe under company yethu Ilano Records. So angisayiniwe Ilano Records. Yebo angisayiniwe ngisayine Ilano Records which is my company ne-time. So amofa umuntu oyiphethe nje ngiphethe management which is i-timer lami vele i-timer lami i-timer ngisho ekhaya ngisho senifeed i-timer nomnini yabo. So it's a thing of it's a family business. I think it's a good move too because i-timer lakho has been there, done that, and now you are coming up and emerging as a young artist. But mfethu kulabafethu laba abafisa ukuthi babe njengawe kwi-music industry ungathini kubona before sivale ishow? Akukho kudlula ukubekezela. I would say akukho kudlula ukubekezela because kuningi yabona uma ungaphika nezinto ezishiwa abantu uphike ne-peer pressure uphike nabangani uphike nayo yonke uphike ne-industry kahle you'll never get where you want to be because abaningi bebekhona abanye bake baduma abanye bake bayitesta ngisho wealth lo ongakazi uyicabanga lo ongakazi lo gcina ukuyibuka ku-TV babuye baphansi even nangaphansi kwethu njengamanje. Mfethu I would say yonke leyo nto leyo idala na uku-understand. So kufanele uzazi wena ungaphiki ne-industry ungaphiki nabantu and uvali la ungavali kodwa phela completely ngoba zikhona izinto ezikhulunywa abantu ezokuphila ezokisa phambili. Indlebe yakhe ayikwazi ukuhlunga nehlo lakhe alikwazi ukuhlunga because abangani baningi ka-industry iningi labafethu bamoshwa ama-drugs notshwala. Namantombazane yabona amathekeni mina yonke lento ngiyisize ngokuthi because at the early stage nami I was exposed to izinto ezikanjalo ngiphuzile utshwala I've seen people ngihamba nabangani but lokho bengingangibuyiseli ngalutho yabo and ekhaya ngifika bese ngicine ngasakwazi ukwenza izinto transparent ngicine ngasakwazi nami ukubona indlela yami ukuthi yapi yabo apha nje ngirealize no yazini bangayeka lento ophuza utshwala nginga right nangempela ke kwahamba isikhathi shiya phansi indaba yotshwala futhi ngihlala ngesikhathi eside because mina bengibungidaka nje ngivele ngibe imbithi ngibe into ongayazi. So utshwala bungidlulile yabo so umsebenzela yakho uthatha isinqumo esikanjalo ngoba ukwazi ungenza ngakwazi ukufocusa ebhizinisini ukwazi ukufocusa kumina uMastand as ibrand as umuntu ofuna ukufika la ifuna ukufika khona. So take business serious kakhulu uma ukuze ufuna ukufika la ngifuna ukufika khona because akuthatha isikhathi esincane kungithatha isikhathi sami sonke. No, man, shout out to you, my man. Shout out to you, Master. All the best to your new project. And I'm sure abantu bazoyithanda kakhulu. Bafethu Master to deliver right now, as you can see, la peskinini Master landlord. Uthi Qomlo Mpetha. From the Ilano Records. No Blue Dot, no not the slave. Sengiyabuza nje before sivale. Yazi bengababona. Blue Dot not the slave ezasekhaya esikomplazi ke lezo ziyalazi udaba abafowethu laba
bawo-producer abase Claremont khona lapha ngaka-Trade. Okay. Bafowethu nje kakhulu from high school days till now. So we've been working nje maningi ama-project amaningi esengikwenze nabo, but it's our first project iGqomlombetha e-commission njengamanje. Yeah, bafowethu nje kakhulu Blue Dot no-DJ Slave batholakala nabo yonke indawo kona ama-social media platforms at Blue Dot and DJ Slave. Danko, siyabonga phela wami, all the best mfethu. Yeah, shout out to myself, tholakala yonke indawo nami at @mastende_landlord, ku TikTok Mastende Landlord, Facebook Mastende Landlord, yonke indawo Mastende nje Landlord, njoba kubhalwe nje kwi-artwork Mastende Landlord yonke indawo. Thank you, ngiyabonga. They can find me bangibook ama-bookings man. Ama-bookings cishe savala ama-bookings engekho ntwana, wenzani manje? Bafaka abantu abafaka umsebenzi. This coming Friday I'm hosting iGqomlombetha single launch a Point Lounge. Then on the 4th of April Achild is hosting a house party at Dropkick Murphys in Florida. Nakhona collaboration yami naye, I'm hosting iGqomlombetha kwi house party and amaqonqa. Then four foods same day. There's an event kaMzamo, umfabo Mgilani. Zakamashu, which is all white party. Nakhona I'm invited to launch iGqomlombetha with all white party. So yeah, kanjalo nje njengamanje akhona namanye ama-shows endaweni ezikude yabo engawona-ke awami, but where I'm going to be performing kuwona. All right. But lawa nje iwona engasho ukuthi ama-collaboratives ne-event yami. Okay mfethu, all the best my brother, see you around mfethu. Angiyazi ngizohlangana nawe backstage noma stage noma ku-event, ngizokubona nje. Showcase nale time alethi salute. Athuki lando uyazi ubastet sitatse kakhulu nalo mfowethu lo. Hey Thanda. Hey uKrendi. Bathini. Hi sharp, taki mfowethu, taki bafo. Too much. Hola. Thank you Krutman. Hey, yabonga Krutman. Ngiyabonga kakhulu Krutman Flymotion ukuthi ungibize kule show namhlanje. Sure. I had a wonderful time. 32 minutes wami ngumnandi kakhulu. Ngijabulele nanombuzo ongangibuzanga wona namhlanje. Othi bangizonda abantu. Ngiyasazi ukuthi manje awusoyile interview nangelinye ilanga ngiyafisa ukuthi nabanye ama-youngsters ama-up and coming nibabize kuma-platform akanje because asitholi ithuba lokuthi sikwazi ukuyiveza kahle thina. Isikhathi esiningi kusuke kwabantu abasuke bekhomishana abasuke benza izinto ey'kanje, thina siyalibonga ithuba esilitholayo elincane nelincane. Ngivulela nje nabanye abafowethu abenzayo. Ungakhali, hey ungakhali papayi, sufuna ukukhala. Hawu